Okay, today ngithe asifakeni impondo the tallest in the world. So okay, le bicycle lisebenzisa impondo ezu3 for ukugebela, kodwa lokho uzokubona mase siqedile ukukhanda okwamanje sigebele phekwakho. Okay, lapha bengisaqala cause bengifuna ukukhatha iframe ngishintshe indlela elizoba ngayo. Ngivele ngingapholisi maseko, ngidonsa igrinder, ngikhatha insimbi engizoyisebenzisa. Okay, nazi ya insimbi engizoyisebenzisa. Sengiqeda ke ngayigebela ngo yellow bone, ngathi ukuyikala ukuthi ihleli kahle, ngathola ukuthi hayi ihleli ngendlela engifuna ngayo. Oh okay, konga understand. Njengoba ngikhatha iframe le nsimbi le ishaya iframe, so bekumele ngiyenze ibe ishape enje. Bese ngiqedile ukukhatha iframe ezibengishilo, bese kuyisikhathi sokungena esipanini sangempela, the real thing. Nawe ibulaye phela njengoba usabuka nje. Okay, ezinazi ukuthi le bicycle phela lide and yonke into yakhona yenziwa ngokuhlukile. Okay, lapha bengikhathe imforoko ngifaka enye insimbi ngaphakathi ukuthi ibe strong. Ngithi ngiyanikhombisa le nsimbi ayayibonakala, seniyobuye niyibone. Ngithe mina thula ubheke ukuthi silenza kanjani. Okay, bese kuyisikhathi sokufaka le nsimbi leya, it's something like a civil joint, yenza ukuthi lijike kahle phezulu. Thula ubheke. Ngithe mina kuwe wena iba ibulike okuyimanje ulindeni. Okay, bese kufuneke ngifaka amahlwayi phela. Le bicycle ngifuna lihambe nje maduze kodwa ninenhlahla manje lakhiwa phambi kwami ehleli. Bese ngiqedile uku-install amahlwayi wami, mayibe ngisa-check ukuthi imforoko yami isebenza kahle. Mangithi ngishawa naye isikhathi. Asibona nevideo nilandelayo seseliqhubeka. Kodwa lozolo le content enginika yona lozri ibufollower. You